okokuqala uchitha nje nalento yakho engavuki nakahle empedeni. Ha. Usho kanje. Iyavuka yini? Uhlezi uthi wena ngiyibambe mina kuze izivuke. Iyavuka ayikazi zivukele. Kumele ngize ngenze something kuze ivuke. Asizwe ukuthi uthini. Ukhuluma kanje yami. Ngibuza ukuthi iyavuka na. Uzwa ivoice yakhe manje seyedlile. Khuluma phela ukuthi uchithani nalento yakho engavuki. Uwanikani lamantombazane wonke lamantombazane la uwanikani. Uwanikani vele. Angikuzwa mina khuluma into ezwakalayo. Khuluma iqiniso khuluma. Yazi lo ujwayele ukuthi njalo makuthi sisekamereni athi yena ngiyibamba. Ngiyoyibamba ingavuki ngiyibambe ngiyiva athi ngenze zonke izinto lethi ayivuki into yakhe kuyenzeka sizehlukana singaze ngesenze lutho yethu. Siyahlukana singaze ngesenze lutho into yakhe ingavuki noma usibamba noma ayivuki into yakhe lutho. Angimazi ukuthi uchithani. So the whole weekend ni musha isikhathi. We even booked for a vacation sabuya singenzanga lutho. What a waste of money. Qiniso khuluma phela. Waya ngakhulume manje. Incane ayivuki ngaphezulu. Double problems. Khuluma bhuti ngifuna ukuzwa phela. Asimiyeke my sister akasafuna ukukhuluma. He's defeated. And yemo akakhuluma akazazi ukuthi uchithani. Nalomholo wakho ungalast even ngisho iviki uchithana amantombazana nawo 3. Asimiyeke. Akasakhuluma manje. Asimiyeke. Akasakhuluma. Ufila kanjani? Yo ngiphoxekile and angazi mina ukuthi ngizothina ekhaya because lo muntu lona ngeke ngisho ukuthi he's been loyal but angazi ngaze kabamba lutho and yonke into yenzeka ngendlela eright kuphela iproblem besinayo ukuthi empedeni akekho right and ke we were planning and when you've been with him for too long so usho ukuthi wena like so manje ngiyazibuza ukuthi if like fanga kunike so manje wethola phi akukho la bengiyithola khona because bengimthanda so basho ukuthi fight kanjani bengibekezelela yona leyo nto yakhe le ingavuki wathi so khona la uyithola khona nawe uqamba amaka nje leqiniso akekho akalalelanga okay yes ngiqambile ikhona la ngiyithola khona okay and ubasuthi yeah bengisuthi